Bambulele umntaka baba, bambulele umntaka baba, washona umntaka baba. Bambulele umntaka baba. Atheleke indoda iphuma eGoli ngekhumbi nabangani bayo. Uhlezi umame nekhwapha lakhe. Abaleke mntakwethu, gibela phezu kwaleli khabethe, uguqe udunuse ngikwemboze ngamacansi. Laguqa-ke ibheshu ladunusa. Ngokuthi sasingekho-ke isikhindi sangaphansi, avela amazambane. Aphuza amadoda kwangena ikhehle lalibhema emakhaleni. Laphuza kabili labhema labheka phezulu. Nshakitho zefana amazambane lawa. Wathi unkosikazi wena Mkhize, ngizokuhlahlela ngembazo uma ungezithi zophuza la ekhaya uzobheka iy'nto zemizi yabantu. Kahle nkosikazi, nawe uyambona uMkhize seyigugele kanti futhi sephuzile. Laphinda ikhehla laphuza laphinda labhema labheka phezulu. Matombi kababa, ngeke phela amazambane lawa. Lave lagxuma ibheshu lagxumela phansi laphuma ngelikhulu ijubane noludunwele esiphundu. Balithathelela ngamajubane bathe bolibamba waphuma unkosikazi wamemeza. Kunini ngikubhalele khona ngithi wazobethela unganginaki. Izona-ke iy'lwane ezingihluphayo lezo. Jindi jindi ma oh mamsotsi. Bamiyeka babele emuva. Mabefika ekhaya le ndoda iyakhuluma. Hey mama, ngiyithintile le nto ngipha amanzi anoshibhoshi. Hambe uyothola kwakho, uyathola kwakho. Ngihambe ngisukela iy'nto zemizi yabantu.